Sanibonani la ku-One Show phakama, ngibingelelo sifundo. Umculi kaMaskandi ozalelwa le emakhaya, ukhala ngentuthuko eza kancane emakhaya. Njengombona nje lapha, uthi sesiphenduke ogandaganda abayilungisela umgwaqo, intuthuko ayibonwe enquthu. UHlubheke uzomkhumbula ngengoma yakhe eyaduma kakhulu, ethi impi yamatekisi. Ukhala kakhulu nje impela ukuthi hhayi imigwaqo yangakubo intuthuko ayikho impela. Umasipala kumele ulungise umgwaqo ukuze bezokhona ukuthi noma bebizwe ey'ndaweni ey'phezulu ekhona ukuhamba kahle eyokwenza umsebenzi wakhe. Sacela nje mbukeli wethu ushiye uvo lwakho ngalolu daba ukuthi intuthuko ngabe ngakini sesingabheki lolu daba kuphela, ngabe ikhona noma iseza kancane njengokubona lana. Sacela nje ushiye i-comment yakho ngapha comment section, ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga. Impi yamatekisi we, impi yamatekisi, impi yamatekisi, ibaqedile abantu ngesibhamu. Impi yamatekisi we, impi yamatekisi, impi yamatekisi, ibaqedile abantu ngesibhamu.